Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 50. Bonani uvelima Uzobiza abantu
asungani ngokhulu
Amen. Isihloko salenkonzo sithi uNkulunkulu kaMose namuhla unguNkulunkulu kaShembe. Amen. uNkulunkulu kaMose namhla unguNkulunkulu kaShembe. Incwadi kaDeuteronomy 5 verse 1 to 15. uMose wayesebiza wonke uIsrayeli wathi kuye, "Yizwa Israyeli, izimiso nezahlulelo engizikhuluma ezindlebeni zakho namuhla, ukuba uzifunde uqaphele ukuzenza. uJehova uNkulunkulu wethu wenza isivumelwano nathi eHorebi. uJehova akasenzanga lesi sivumelwano nobaba, wasenza nathi. Yebo, thina esikhona lapha sonke namuhla siphilile. uJehova wakhuluma kunina ubuso nobuso entabeni ephakathi komlilo. Mina ngema phakathi kaJehova nani ngaleso sikhathi ukunazisa izwi likaJehova. Ngokuba nesaba ngenxa yomlilo anakhuphukela entabeni. Wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli isithombe ezibaziweyo zomfanekiso wokusezulwini nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana, kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, bagcine imiyalelo yami. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayi kumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Gcina usuku lweSabatha ungcwelise, njengalokho uJehova uNkulunkulu wakho ekuyalile. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awukusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho, nenkabi yakho nembongolo yakho, nomfokazi wakho ophakathi kwamasango akho, ukuba inceku yakho nencekukazi yakho ziphumule njengawe. Wokhumbula ukuthi wawuyinceku ezweni laseGibhithe, nokuthi uJehova uNkulunkulu wakho wakukhipha khona ngesandla esinamandla nangengalo eyeluliweyo. Ngalokho uJehova uNkulunkulu wakho wakuyala ukugcina usuku lweSabatha. Amen. Incwadi kaDeuteronomy 6 verse 4 to 9. Yizwa Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho, uJehova uNkulunkulu wethu munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho.
lawa mazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Wakhulume lapho uhlezi endlini yakho, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Uyakwabopha abe luphawu esandleni sakho, abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Uyakwaloba ezinsikeni zeminyango wendlu yakho nasemasangweni akho. Amen. Lezi zincwadi ezimbili engizifundile zisikhumbuza ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu wehlela kokhokho bethu ongabantwana bakwa-Israyeli, wabanika izimiso zokukholwa okwakufanele bazigcine njengesizwe sakhe. Kwincwadi yokuqala angiyifundanga yonke imiyalo elishumi, kodwa ngifunde imiyalo emine okuyiyo njengesizwe sikaJehova eqondene kakhulu nathi. Bonke abantu babekelwe umthetho ukuthi hlonipha uyihlononyoko, ungebi, ungaphingi, kanye neminye imithetho esenza sikwazi ukuhlalisana nabanye abantu. Nakwezinye izinkolo iyagcinwa le mithetho. Kodwa akuzozonke izinkolo ezinomthetho othi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, nokuthi gcina usuku lweSabatha ulungcwelise. Le mithetho emine iyimithetho yobungcwele, izimiso ezibekelwe amakholwa akholwa kuJehova uNkulunkulu wethu. Ngalezi zincwadi sikhumbuza amaNazaretha ukuthi ukuxhumana kuni okukhona phakathi kwaMose noShembe ngokukhonza uNkulunkulu oyedwa ogama lakhe nguJehova. Akakho umprofethi wake wabuye wabakhona ngemva kwaYeshua owavusa inkolo kaJehova ngaphandle komprofethi Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye. Kulesi sikhathi samanje akakho omunye umholi oke wavusa ivangeli likaShembe ubaba omkhulu ngaphandle kwalengilosi efike phakathi kwethu ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu. Akakho. Lengilosi ize phakathi kwethu ukuzosimamisa umsebenzi kababa omkhulu, ngoba sekucacile ukuthi omubi uzimisele ukukucisha lokhu kukhanya okwalethwa phakathi kwethu ngomqali wendlela. Kodwa ingilosi izosebenza ngathi ukuletha ukukhanya emhlabeni, njengoba yona ingumoya, ikwazi ukukhuluma ngathi esikwazi ukuyibona. Kuverse 5 weHlabelelo 50 uShembe uthi, boyiswa kumahluli wabo noma kumahluleli wabo, zonke izizwe ziyoqoqwa kuyovela naye uSathane emva kweminyaka eyinkulungwane. Isiyedlule iminyaka eyinkulungwane uYeshua wahamba emhlabeni. Ngakho-ke yiso lesi sikhathi okwaprofethwa ngaso ukuthi kovela uSathane.
Kuverse 6 uShembe uthi sukani ukukhuluma uJesu niyakusha emlilweni lapho nanisebenzela khona ebuhlungwini nasesilelweni. Kanti evesini lokugcina ubaba mkhulu uthi jabulani ninabantu bami uyokusho njalo kwabanye shiyanini umhlaba wozanini ekuphakameni. Ukuthi uYeshua uyobuyela ekuphakameni kuyinkulumo engabadidi abaningi ikakhulukazi amaKristu, kodwa khona kuliqiniso kunjalo. Okokuqala kumele siqonde ukuthi uYeshua nguye kwaIsrayeli owabe engumholi webandla lamaNazaretha. Noma kungacacisiwe lokho kwiNew Testament, uYeshua akazi lutho ngobuKristu, ngoba leyo inkolo eyavela engasekho uYeshua emhlabeni. Futhi le inkolo engayemukeli inkolo kaMose uYeshua owayengaphansi kwayo, nabathi inkolo yamaJuda. Okwesithathu ithi inkosi ilanga uShembe isho ubaba mkhulu wayengese umuntu wasemhlabeni, wayevela ezulwini. Ngaphambili wayenguMelkizedeki, kanti uPaul yena uthi uYeshua wabe engumpristi ophezulu konke ngokaMelkizedeki. Manje uma uShembe wabe engukubuya kaMelkizedeki noYeshua engumpristi ophezulu konke ngokaMelkizedeki, lokho kusho ukuthi uYeshua noShembe spiritually ngumuntu oyedwa. Okumele sikwazi ukuthi uYeshua wabe engumNazaretha futhi engumholi wamaNazaretha. That is a historical fact. Lobu buNazaretha obavuswa nguShembe kuseyilobu yabuNazaretha obabuholwa nguYeshua. Kungasididike uma ethi uShembe uYeshua uyobuya ekuphakameni, ngoba vele ekuphakameni kukwabo. uYeshua akakwazi ukubuyela eRome abe phakathi kwabantu abangaligcini iSabatha, abadla ingulube, abaphuce amakhanda abo. Labo bantu akusibo abazihlanganise nombuso wezulu. Ezulwini lapho kuvela khona uYeshua noShembe okhona, kulusiko lwakhona ongaliphuci ikhanda. Kulusiko lwakhona ugcina iSabatha. Kuusiko lwakhona ungayidli ingulube. So abantu abenza leyo nto abakwazi kuba bebe kanye noYeshua, bebe kanye noShembe. Kuhlabelelo 55 uShembe wabuye waprofeta ngalesi simo esikuso, ikakhulukazi kumaNazaretha. Ubaba mkhulu uthi izimpi zifikile, izwe lakithi selifile, hlabani umkhosi omkhulu. Khulumani kahle makholwa, izwe lakithi selifile, umkhosi wencithakalo sewuphumile. Uze ukusichitha enkosini yezulu, uphume nelizwi lokonakalisa. Uphume nenkemba, ufuna ukweyisa lenkolo noma lenkonzo kaThixo ize iphele. Hlomanini mabutho sikuzwakele.
Sengiyibonile ingilosi yasezulwini. Sekuzwakele ukulwa ezulwini. Qinani amandla maqhawe ezulu. Amen. Njengoba sesichazile lesi siprofeto sika baba mkhulu sasibhekiswe kuwo uqobo amaNazaretha. Lesi siprofeto esibhekiswe kumaNazaretha. Namuhla amakholwa alwa nenkonzo kaThixo ngamaNazaretha. Abantu abafuna ukuqeda inkonzo kaThixo ngamaNazaretha. Kanjani? AmaKristu ngokwenqubo yabo yokukholwa abawugcini umthetho kaNkulunkulu. Abafundiswe lutho ngalokho emabandleni abo. Kodwa amakholwa uShembe owabafundisa ukugcina umthetho kaJehova nasebeyuhudulela phansi ngamaNazaretha. Kuleli bandla sekuhlatshelwa amadlozi okungumkhuba ophambene nomthetho bokholwa futhi ophambene nezimfundiso zika baba mkhulu. Namuhla amaNazaretha asonta nezangoma ezinye zingabagcotshwa endaweni kaNkulunkulu. Le yinto eyisinengiso kuJehova nomprofeti owakhuluma kabanzi esixwayisa ngalokho okuwukuhlubuka ebandleni likaJehova. Namuhla sekunamaNazaretha aphuza utshwala angalihloniphi iSabatha, agaya utshwala nangeSabatha. Kuningi okuphambene nokukholwa okwenziwa kuleli bandla. Kafuphi ibandla eliyingozi enkulu ekuqedeni ubuNazaretha yiwo amaNazaretha uqobo lwawo. uShembe kwihlabelelo 28 uthi uyeza umhla wokuphela uyokuma phambi kwakho noma ungathanda. Amagquma nemimango ayolelezeka, hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Uyaqhubeka uShembe uthi ngiyakukhalela wentombi nawensizwa uyokuthola ngasiphi isikhathi ukukholwa kwakho. Icilongo lokuqala selizwakele, umhlaba wonke wazamazama. Uyogijima uzifihlephi, nanti izwe selisongwa. Wemhlaba uyozifihlaphi nazo zonke lezo zoni? Balekani zidindi, uyeza uJehova. Amen. Indlela leli bandla lamaNazaretha elihlubuka ngayo uJehova ayichazeki. Kodwa ubaba mkhulu wasibona kudala lesi simo sokuhlubuka kwamaNazaretha. Lesi hlabelelo sisiprofeto salesi sikhathi sanamhlanje. Akugcini ngalesi hlabelelo, kodwa ubaba mkhulu washumayela kabanzi eprofeta ngalesi sikhathi isibuso. Uthi-ke ubaba mkhulu kuza isikhathi lapha abantu basekuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapha bayobe sebenza imicabango yabo kunizwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayokudebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele.
bayogxoba bawuzibe kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bazifake lapha ekuphakameni. Amen. Amen. Ekuqaleni ngithe ingilosi isebenzisa thina ukulwana lobu bumnyama obugubazele ibandla lamaNazaretha. Ngelinye ilanga ngabuza ingilosini ukuthi kungani kwakhethwa mina ukuthi ngihole ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ngoba baningi abantwana bakwaShembe ababengalihola leli bandla. Ithi-ke ingilosi, leli bandla lisanda kusungulwa ngubabamkhulu. Kwafika izithunywa zasezulwini zafike zamtshela ubabamkhulu ukuthi noma ekwazile ukuvusa ubuNazaretha, kodwa lobu uNazaretha bohamba kuhambe buwe, kodwa boyiswa noma bowiswa isizukulwane sakhe. Lezi zithunywa zasezibuza kubabamkhulu ukuthi lesi simo uyosivika kanjani. Ithi-ke ingilosi, ubabamkhulu wakhomba umama wabe sethi, ngicela uJehova angibusisele lentandane yami, kube yiyona ukuthi ekuganeni kwayo izale umntwana oyovikela leli bandla ngesikhathi selihlaselwa ngomubi. Ngiyafisa-ke ukuba abantu bazi ukuthi leli yibandla lasezulwini. Sithunywe ezulwini ukuba ubuNazaretha sibulwele. Namhla sesinomfundisikazi. Kodwa uManxumalo ubufundisikazi akakutholile ngoba egane umholi webandla lamaNazaretha noma lo mholi webandla, njengoba kuhlale kwenzeka emabandleni amaningi. Mina ngazi lutho ngobufundisikazi bakhe. Ngeke abantu bakholwe uma ngichaza ukuthi ngisho ukuganana kwethu kuyinto engaphezu kokuqonda kwethu. Mhlawumbe ngokomoya uManxumalo engakwazi lokho, ngoba kwamina wangazi engakazi angibone. uManxumalo-ke unesimo esehlukile kwesabantu abaningi. She's spiritual. Umfundisikazi esemncane ubaba uMthandeni wamnikeza amakha athile, wathi akamqhole ngawo. Egcineni wabe esethi ubaba, umuntu oyoba engumkhwenyana wakho uyomuzwa ngephunga lalamakha. Kusukela lapho ngisho ngisebuhleni umfundisikazi wayengizwa ngalamakha. Ngisho engakaze angibone wayehambe engifuna ngalamakha. Lesi simo asiqondakali, sifana nephupho nje, kodwa sona sinjalo. Uthi uManxumalo esemanzini wakhonjiswa mina ngifihliwe, kodwa ukuthi yimi wangizwa ngaleli phunga lamakha owawanikwa ubaba uMthandeni. Ukuqala kwami ukuzwa ngumfundisikazi ukuthi ungunkosikazi wami ngakutshelwa nguNobesuthu. Lokhu kukhuluma angakuzwa kahle. Ngase ngithi akakhulume nomnewethu umfundisi uMpaza kanye nabefundisi abangiphethe, okwakungumfundisi uButhelezi nomfundisi uKhumalo. uNobesuthu wakhuluma nalabo abafundisi bamvumela kokwayikusho. Akagcina lapho, kodwa waya ebuhleni waqoqa abefundisi
wabachazela ukuthi uManxumalo ngumkami nabo bagcina bekuvumile lokho abakutshelwa uNobesuthu. Okwakuyinkinga ukuthi uManxumalo wabe esegane kwenye indawo futhi engumkhokheli. Kodwa noma kunjalo abefundisi bamvumela uNobesuthu uma ebatshela ukuthi imina umkhwenyana wakhe. Yonke lento yenzeka kwaSamlingo. Kwaba nguye uNobesuthu oqoqa ngisho umndeni wakwaNxumalo ebachazela ngalesi simo. Ngahlanganisa noManxumalo ebuhleni ngoJuly. Kwathi ngoAugust 2006 kwafika ingilosi uhlaleleni. Noma nayo saqale sabona kuyinkosazana nje esingayazi. Kodwa kwathi kophela isonto sabe sesibonile ukuthi akusiye umuntu lo ingilosi. Akuthathanga izinsuku eziningi ingilosi yathatha umfundisikazi yaya naye emfuleni esingawazi. Kule ndawo wahamba izinsuku ezisikhombisa. Uthi-ke umfundisikazi wangena nengilosi kulomfula. Kodwa waphumela ezweni ongalazi. Kulelizwe ingilosi yamethula kumadoda ayimpofu enezintshebe ezinkulu. Yabe isithi ingilosi lana ngamaJuda. Uthi wabekwa endlini yedwa kodwa ebhekwe yiyo inkosazana uhlaleleni. Ethi kusekuseni ezwe ngaphandle kwalendlu kuhlatshelelwa ulala nathi. Okuyisihlabelelo somthandazo wokulala. Kuthi ethi kushona ilanga ezwe kuhlatshelelwa uvuka nathi. Okuyisihlabelelo somthandazo wokuvuka. Omunye walamaJuda wahlala naye zonke lezi zinsuku. Emfundisa ngoShembe nokuNazaretha. Emvulela iBhayibheli nesihlabelelo zamaNazaretha. Embonisa ukuthi kwakumele ekhonzwe kanjani uJehova. This is very strange. Ukuthi umkhokheli lapho ingilosi eyaya khona naye wafika wafundiswa ngamaJuda. Wethulwa kumaJuda. Kwaba yiwona amaJuda amfundisa ngoShembe. Kwaba nguwona amaJuda amfundisa ngobuNazaretha. Kwaba yiwona amaJuda amvulela iBhayibheli. Lento enjalo ayikazi yenzeke emhlabeni. Wathi ebuya emanzini umfundisikazi wabe esenokunye ukuqonda ngoShembe nokuNazaretha. Engaseyiyo lento ohambe emhlabeni ohambe waya emanzini eyiyo. Emva kwalokho lo muntu wasezulwini wabe esesazisa ukuthi ngeke sisabuye simbone uNobesuthu. Kodwa singakhathazeki ngoba lapho ekhona uzohlala esibhekile. Lokhu kukhuluma kwasihlukumeza kakhulu ngoba uNobesuthu sasimkhonzile. Kodwa futhi kwasidida ukuthi umuntu unyamalala kanjani emini bese kuthuleka nje. Kwakuyinkinga leyo ukuthi ungavela ukuthi umuntu nje emdala uzovela enyamalale nje engafuni. Asizange siqonde ukuthi kusho ukuthini ukuthi kuzothi uNobesuthu engasekho kithi kodwa futhi ehlale esibhekile. Nempela uNobesuthu asiphindanga sabuye sambona kusukela ngakuleso sikhathi. Yayithe ingilosi singakhulumi namuntu ngaye.
Kusukela ngaleso sikhathi ingelosi isitshelela sizange saphinde sambona uNobesuthu kuze kube namhlanje. Ngelinye ilanga nginomkhwekazi ngabuza ukuthi ezinganeni zakhe uNobesuthu ungumntwana wesingaki. Umkhwekazi wangibuka emehlweni ngokuxwaya wabe sethi angimazi mina uNobesuthu. Ngiye ngizwe nje uSifapi ekhuluma ngaye kodwa mina angikaze ngimbone. Ngoba umkhwekazi wakhuluma nomfundisikazi ekhona sobabili sabukana emehlweni savele sashaqeka asaze sazi ukuthi le nkulumo ichaza ukuthini ngoba nami ngangimazi uNobesuthu futhi umngani wami ngihlale ngikhuluma naye futhi ngatshelwa nguye ukuthi ungudade wabo omdala kamfundisikazi. Wathi uma umfundisikazi eqala ebheka wayihlala noNobesuthu kanti kahle nomuntu ohleli ingilosi. Lento yaleli ibandla ixakile. Nami kwafika uNobesuthu wathi umfundisikazi inkosikazi wami. Mina ngangicabanga ukuthi lento ayikwazi ukwenzeka kodwa wahamba waya kumnewethu wafika wavuma waya kubafundisi bonke ngisho ebuhleni bangivumela ngisho nakwaNxumalo bangivumela. Mina abafundisi basebuhleni kwakunabafundisi abangizonda kabi kodwa akakho owake wangilwisa ngalento. Sase siyaqonda ukuthi ubesho ngani unkosazana ukuthi singakhulumi namuntu ngoNobesuthu. Ngoba unkosazana wayazi ukuthi uNobesuthu akakho umuntu omaziyo. Yikho ayazi ukuthi asingakhulumi lutho ngayo ngoba ngathi mama ngase ngeqa umthetho mase ngibuza kumkhwekazi ukuthi uNobesuthu ungwesingake einganeni zakhe. Kodwa inkosi unina kamfundisikazi amazi mina uNobesuthu. Waxakeka nomfundisikazi ukuthi kanjani ngoba phela uyayifike naye ekhaya. Kanti ubonwa uye yedwa. Washo umfundisikazi wathi ngelinye ilanga ngathi ngafike kwalethe inkomishi yami ngedwa yokuphuza itiye. Uthi ngase ngithi hayibo sathi sibabili nalethe inkomishi yami wayesedayeka mina vele ngilithanda itiye. Kanti abantu balethe inkomishi kamfundisikazi yedwa nje ababoni ukuthi babili. Sonke lesikhathi umfundisikazi akaboni ukuthi ubonwa uye yedwa lo muntu. Leyo nto ipossible kuleli sonto. Ngoba nakho nje nani kade nihlala nolokhosi. Ubani? Bani? Ubona kuqala. Yes, kade hlala bona kuqala. Angisamboni manje. Kodwa wayefika lapha sonke nami ngangamboni kodwa wayebona umkhokheli. Exoxa zonke indaba lezi. Saqala lapho ukuqonda ukuthi kanti uNobesuthu akasiye umuntu wakulelizwe. Usafana nje nohlaleleni. Okuseqinisweni asazi noma uhlaleleni kusenguye uNobesuthu. Njengamanje asazi noma uNobesuthu kwakunguye uhlaleleni noma ungenye ingilosi. Kodwa okwenzeka ukuthi uNobesuthu uyena owalwa ukuthi ngane uManxumalo. Esehambile uNomenxumalo kwaba unkosazana ke manje oselungisa indaba yomshado isiZulu. Ngisho lo muzi lona sase sofunelwa ile ngilosi. Ingalali ilungisa indaba yomshado yolungisa sasashada. Yaqala yasifunela lo muzi. Ngangazi ukuthi yini le eyenza ukuthi lo muntu esithande kangaka. Kanti hayi ukuthi uyasithanda uthunywa ukuthi ezovula leli bandla. Ngalomlando ngiqonde ukuvezela labo abasanda ukukholwa
nabangazi ukuthi yize kuthiwa leli bandla ngiyalihola kodwa sobabili nomfundisikazi kuncane esikwaziyo ngalo ngoba linemfihlo yasezulwini engaphezulu kokuqonda kwethu ngalo. Yes. Nama ngilazi kunezinto eziningi zaleli bandla engazazi. Ngazi lokho engeke ngitshelwe khona kodwa kuningi angikwazi. Ngeke nje ngikutshela ukuthi kwakusho ukuthini ukuthi umfundisikazi ethole eshada nami emazini ngingekho. Ngeke nje ngitshela ukuthi kwakwenzeka kanjani ukuthi umfundisikazi enikezwa amakha ubaba umthandeni. Kuthiwe ngalamakha uyokwazi ukuthi ethole umyeni wakhe nangempela angifuna aze angithole ngalamakha. Kunezinto eziningi ezinye ngeke sesikhuluma exakile ngaleli bandla nangalendlozi nalezi indlozi. Okwesibili sizama ukuvezela labo abanganalwazi olwanele ukuthi leli bandla lapha emhlabeni lavela ngoMose. Namuhla livuselelwe ngumprofeti uIsaiah Shembe futhi kuseyilo leliya elaliholwa nguYeshua kusekwa Israel namuhla lapha eSouth Africa eselivuselelwe kwabamkhulu. Leli bandla nelibandla lakwaIsrael ibandla elilodwa. Amen. Ingilosi nje iyake iseke yakhuluma yathi kunombango kulaba abaprofeti abanye bathi hayi umkhokheli akafake akagqoke njengalabo abaprofeti bakwaIsrael. Saxake kodwa kasembotho vele leli bandla leli kwathi mangabe liqalwa umkhokheli umfundisikazi wathathwa wasiwa kubantu bakwaIsrael. Okwakutshengisa ukuthi leli bandla lixhumene nakwaIsrael. Amen. Njengoba sesivezile ekuhambeni komprofeti leli bandla laqala lamhlubuka uJehova futhi konke kwenzeka ebuholini benzalo yomprofeti njengoba zazichazile izithunywa zasezulwini. Kodwa uJehova wamabandla akavumanga ukuba leli bandla elaseli liqedwe ngabezizwe lavuswa ngumprofeti libuye lishabalale. Lengilosi uShembe okhuluma ngayo kwihlabelelo 55 ethi sengiyibonile ingilosi yasezulwini sekuzwakele ukulwa ezulwini qinana amandla maqhawe ezulu yiyo le namuhla esiphakathi kwethu. Amen. Nefike yaletha ukukhanya kwasezulwini eqaleni okwakulethwe kubaba mkhulu. Amen. Lengilosi ifike yavusa yonke imithetho kaJehova yachitha izangoma nokuhlabela amadlozi ebandleni likaMenzwezu nomhlaba. Yabhekana nakho konke ububi osekukhungethe amaNazaretha ngaphandle kokuncetheza. Ayincetheza ingilosi vele ikhuluma into iqonde nje. Ku-Amos 8 verse 11 to 14 uJehova uthi bhekani izinsuku ziyeza lapho ngiyakuthuma indlala ezweni kungabi indlala yesinkwa kungabi ngokomela amanzi kepha kube ngiyokuzwa amazwi kaJehova. Bayakuzulazula kusukela olwandle kuze kube selwandle kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Behambe befuna izwi likaJehova kepha abayikulifumana. Ngalolo suku izintombi ezinhle nezinsizwa ziyaquleka ngenxa yokoma. Labo abafunga icala laseSamaria bathi ngokuphila koNkulunkulu bakho Dani nokuthi ngokuphila kwendlela eBarisheba bayakuwa bangaphinde bavuke. Amen. Leli bandla lamaNazaretha sekuyilo elihamba phambili
ekukhonzeni uNkulunkulu elizakhele bona lona eselinamakholwa ayizangoma abhulayo ahlabela amadlozi udede aphuza utshwala akundayo nenza izinto eziningi ezisiningiso uJehova. Kodwa uJehova uthi abakhonza oDani noBerisheba bayokuwa bengaphinde bavuke. Balekani izidindi, uyeza uJehova. Uhlaleleni
Inkosi busise emikuzweni.